sange nje umuntu akaze mina uyazi lo baba kube kuyenzeka waselimuva ekhaya ngabe siyofuna indleko around yakwatshani siphinde simise manje ngeke ba ikhona into okufuna ukuba ngathi kwanto esiseke noma esidalwa ayimi kahle ekhaya yebo mkhulu usiyami kunjani impela mkhulu ayi ngiyasebenza kubuye ngathi kuyabhidlika kubuye kuvuke kubuye kume bene ngingasazi ukwenzakalani ha lapha ekhaya usekhaya noma usemzini wakho ngisekhaya mkhulu ikhona indleko around ikhona enotshani yebo yes le ndleko around le ngathi yindlu abantu abayindlu omsamo ngathi ekhaya le impela yindlu abayivezayo ufuna kuba la kule ndlu esemsamo kuba ngathi niphinde ningenza kabusha abantu le ndlu yakwatshani basho njalo kimi athi umengcwele ngabe siyabangenisa futhi siphinde sibanxenxe ba vele mawusabathe wena uyaphambili kuba ngathi kungaphinde kuduka into ezimfuyo kuba ngathi lento ezimbuzi iphindi yaphela ngaze makunezimbuzi kuba ngathi into ezimbuzi yalahleka ngathi umengcwele ikhona into ukuba ngathi into esidalwa iphindi ngaphindi ibhidla izinto enithi nekhaya nezama ukuthi nizenze kubezela ekhaya kuba ngathi iphinde ziyaphela impela mkhulu kuleli viki nje sikulo ngifelwe imbuzi ezu-8 ya Nkosi yokuphila ngafelwa amazinyane awu-19 cishe awu-19 manje asefile ya zike zalahleka futhi imbuzi zantshontshwa uma uqala lo nyaka impela lokhu nje okushoyo kuyikho impela ngqo angisazi impela ngiphethwe ikhanda manje indaba yembuzi angisazi ngizothini le ndaba wekhetha lungisani noma nibona umuntu nilungise lapha lento eyimbuzi into yokuba ngathi into ofuna nize niyilungise ngoba vele iyobhidla into mawusabathe ufuna ukumisa into umhlahla umcebe ekhaya nawe umisa ekhaya uphinde kumoshakala aniyilungise lento yebo mkhulu ngisacela ukubuza mkhulu ngingafuna ukuthi senze kanjani mkhulu ukubeka ngami wekhehla ngabe ngiqala kuba ngathi into eyikhaya niyalishanela ungiva kahle kuba into eyikhaya niyalishanela bese niphinde senifaka abantu endaweni eclean noma esishaneliwe ngoba kuba ngathi abantu abagawa vele ukhona umuntu ogangayo engafuni ukuya lapho ophinde kube ngathi uganga kabi mawusibathe wena uyaphambili kuba ngathi uyagqilaza ukhona into owesifazane njengomuntu owumama uphinde vele ame kabi namanje wathi umoya engcwele hayi moya ngifuna ukuya la kodwa ngabe thina lezi lento ezimbuzi musathi uyazama wena kuphinde moja semiyeke lo mthakathi namanje ovuka kabe empilweni yakho kodwa kube kuyenzeka abantu kanti nashana ekhaya niphinde niqinize ba vele khona umuntu ngayo uphinde abe nesandla esibi lapha ekhaya yebo mkhulu kunjalo lungile kahle noma ungafona kusazi sokuchazela ngathi uthi wenzeni singathiwa sisabantu lapha ko Facebook lungile nganza kwethu bekuyilokho sengiyahamba niyabona